ukuthi ukufica ukuthi ubani lo walesihlalo usoyela amaphoyisa ngalendlela ngoba asinayo into esikhomba endaweni engayikhomba ukuthi nanti ithuna kuthiwa kulela umuntu lapha sekuxabene umuzi wabani waba nakukho nje lutho kodwa masithola sizogaxa amaphoyisa nje ebusuku ngothusilele kweqa lapho sivuliwe icase kweqa insuku zambili kwathi lolu lwesithathu yaphinda futhi lento esiphakathi nobusuku nablo guquguqu futhi nezinja exakile ebaleni hayi mawuthi kuyakhotshwa amafastela akuseyiwa amaphoyisa namhlanje akukhanyi lutho nje ebaleni ukhombala isileba nje abantu ebahuka abantu abancenge ngoba bancenge emthangala ngoba thina siseyindaweni eseyintabeni kunemthangala nelokhunjana namagoqo into enjalo nokuma ngendoda zindla ivele into ikhonkotha lezinja kwathi nje mhlawumbe emva ko5 minutes kwaqubuka umlilo ebaleni sebeshisa imoto makushiswa le moto wakhomba ukuthi igebengu igcwele umuzo sekubonakalisa ukuthi lamaphoyisa obade efakwa abezolungiselela ukuthi awaxine yonke mangabe khona imkhonto ekhona ukuze mabefika befike kahle sekushaya umoya bezowenza lento ababesebenza emva kwalo 2 days aphinda futhi kwavula icase alokushisa kwale moto sacela amaphoyisa sicela silandele lolu daba nako singahleli kahle endaweni engani manje amaPakistan abekamakonteni ukuthi sikwenzakalani waphela mabezingelela amaphoyisa siyahlasela lamhla kufike kushisa imoto eJardini hayi amaphoyisa azange buye nalo ukuthi namanje siningi ukuthi ubani lo benza lento waphela sekuyakhombisa lo muntu wadelethela amaphoyisa uye walolu gibo selizosibamba ensukwini embili elandelayo hayi lwadlula lolo daba icase ivuyavula emaphoyiseni ikhona namanje kodwa akaze kuboshwe umuntu leso senzalo salapha kuthe ngenyanga ke kaOctober 2023 sahleli nje sitolo siphuzela nje nomuntu obuyeshayelekela etshwaleni hayi siyaphuza nje ngengakhona endaweni nomzala nje sasisela ku5 siphuza nje etafuleni lethu wangena ifoni la ntambama sekwa 06 nje kuqala ukubuya emehlweni kwakhona ufona uthi hayibo ucela abakhuzwayo evale lapha esitolo intshela uhlubheke lo omunye kwasibiya khona eduze sekhaya hayi isithuse lento uthi ngabe kwenzala no phela ayikho umuntu esixabeni nala endaweni akukho nje lutho hayi nangempela sasuka ke sithathe imoto eyikhona lapha eminyango ayisihambe sishela besibashiya endaweni zabo hayi ngimtshele lo lokhunjana ngoba thina sibizwa amagama indoda akusele ukuthi ngekhaya ngoba ngazi kwenzakala lento ekhonjwa la nokuthi into emakuphi kodwa makuthiwa sizwale manje kunesigameko esizokwenzeka lapha esisheshayo ngeke ukuthi ekhaya ngoba usawubaza abantu balelike ngahamba nalomuntu wemoto naye lo usibiye ulolo wafika ulolo ke station sakhe masisingaze esikoleni wathi uye ekhaya neyozela la ngeke kwazi ukungena ekhaya nayizolulalelithi wehla lapho usibiya nebale ebaleni akazange iziphumelele ukani mangene ebaleni sasuka isidumo wadutshula lapho usibiya wakuba khona ubale kwazi wangena endlini kwabula umkakhe kwabula nezingane zakhe embili nokulama nakwazi naye wabulawa uphunyulile nangadubule wabalekwa ngena endlini ngitsolise nje kakhulu umbomvu ukuthinta isigameko ezinje noma sebeqala ukuphola enhlizweni akungakho ngoba ngiqonda ukuvusa amanxeba kubantu abalinyalelwa nezihlobo zakhe kodwa umlando walento engiza nayo ogcina ungifikisa kuleso sigameko uyabona uthe makudlula lapho lathi liphela iviki saphenduka futhi lenkulumo wathiwa hayi uye lo dlupheno obize abantu ukuthi bezokubulalela izingane kodwa lo muntu kuthiwa esitolo angisuke naye siyalimala khona manje nampela uphela 30 minutes la duma ezulu wena wangaye ekhaya yangaye ekhaya ngokusabela manje ukuthi hayi lento wephela akazi labantu abamanga kodwa kuthiwa nje kuvalwa esitolo siqhele mina nalosibiya uzuma uye ekhaya uzulani balele ngoba kuthiwa kuvalwa esitolo bamanga ukuba khona kwala esitolo ngoba kwakhona ukuphuma kwase kunzima usulindele noma yini vele kungenzakala noma yini nakule moto esikuyona manje yena wathi uyaye ekhaya kwakhe masifike station ngathi adlule nganginomqondo ukuthi asema cottage kunekenye othisho ngijwaleni nanje sinokuyihlalela nama weekend oba kuyi weekend wathi hayi xa ukuthonga uyehla nekhaya izolabala la baphuze wazi washaya uXini hayi wehlako siwavele leso sigameko kanjalo ke okuyilapho uqale khona ke inkinga ke esigodini sakithi ke kwanqulo ukugcina labo bantu kusuka kulabo bantu abalimala lapha leyo langa kulimala abantu abawu11 asebedlulile emhlabeni kulabo bantu abawu11 uyedwa umzala kuphela engabalwanga kuye ukuthi ubulewe yimi bonke laba bantu kwakuhlangene amadoda
endawo amathize kukhanda lento uthi yonke lento ayifuculele lapha kwakhuzwayo ushintsha into ebonakala ukuthi into na umkhuba la ukhona kwathiwa yonke lento ayisicilele lapha kwakhuzwayo wena walezo ngane ngangikhonjwa ebusweni kanje kuthiwa uwena ubheka ubuleli ingane izingane zakithi hayi ukuthi kwakuthiwa sisola ukuthi ngangikhonjwa ngomuntu ebusweni hlanhla le nto amaphoyisa azoyisebenza lento eyibambe zonke lezi gebengu ezibulalele izingane angivena ngomfana igama lami lapho kulezi gebengu ziboshiwe namanje owedwa wabusegwitshiwe laba abanye basa-attend bangaphakathi kodwa lezi gebe omunye umbuzo ababeka babanjwe baba babi lo muntu owafona ngaqhubani uyaziwa lo wafona esho ukuthi balekani lo uyaziwa uyisihlobo senu lo kuyena wafona ke nebala bona laba babekhanda lento bamlandela baze bamchitha kasekho bamdubula sebemdubulele enyukasela omunye ubalwa kibo laba ba11 abahambe kulesigamela lo yena efonile nakhona ngoba efona wakade kunengxabano ephakathi kwami naye eqhamuka khona emsinga futhi ehlobana nawo lento eyenzeke ethembisa abantu basemsebe nginika ulayini ukuthi uye lo ngakithi ongithengisa kule genge ngakhona ngayibika lento kwaba kubo ngayibika ekhasi kagogo athi baba bengicela kwazi ungiyele lapha kwasithole ungifonele abakhona ukuthi hayi bengicela ukuhlanganiswa nalo mnomzane uqala sithole kuyena ugcine selimali ukuthi hayi nakho nginenkinga emsinga ngisakathe ngithi ngilandela abantu basemsinga lokukhomba lena ukuthi ngifuna ukuzwa amahlelo ukuthi sibangana waphela ngaze ngixabane nalo muntu masiphuza futhi indawonye ayikho lenkinga kodwa manje kulandelwe laba ngamafoni yilo bethe yilo batshela lento wakwenza impela lokhu baba wayithatha ifoni wamfonela usitholo baba wakho omncane akazange usitholo azoyibika leyo nto ekhaya ukuthi kunombiko oqhamuka kuba bushobeni osho ukuthi kunenkulumo engimbikelayo nokuthi bengicela ukuhlanganiswa nalo usitholo ugcine sebe na umufi eNewcastle wahlala nawathula leyo nkulumo leyo yangilandela lenkulumo mangiphume enquthu ngithi ngeplazini hayi kube nefoni futhi engenelayo yakhe lwasemsingi ngithi uyabona ke mngani wami kube ngifuna ukushaya ngabe sengiqedile njengamanje uqeda kungifonela usithole ukuthi uphuma lapho enquthu yeplazini nampela ngiqeda ukungena eplazini ngabona lapho lento yangilimaza sengiyibikile kuphela amaviki ayikhulunyi enyangeni manje ngathatha isinqumo sokuthi angicela amaphoyisa engilewele lo muntu ayawangibambele manje ngoba ngiyabona ngiyalimala la nangempela amaphoyisa ambambe ethi uyegoli lo muntu uyena olobe emkhombile lapha ukuthi uyena wenza lento silungisa lolu daba ke nase sihleli phansi ngithi sithole kwangeke kufike ekutheni ngikubophe ngamaphoyisa ngoba ngangibona ukuthi ngiyafa usithole masifike emhlalweni zathola ukuthi umsula kulento akazilutho kusho ukuthi khona abakhanda emva kwakhe ukuthi lento ayibukakala sengaduye lo kusho nawo omunye wayeshama ukukhanda kwalento kodwa manje bafuna ukuthi kube nengxabano uqala phakathi kwami naye kuyima bezokwazi ukungena kahle ukuthi besebenzisa isibhamu mase contract phakathi kwethu ukuthi hayi yithi singezwena nebala mina ngayisebenza ngamaphoyisa lento ayiyama ke futhi sayihlalela phansi sathelela amanzi wakhokhela lokho kugeza umuzwa ukuthi wathathelwa amabanjwa amaphoyisa washaya amaphoyisa silungisa lolu daba laba benza lento bazoyenza sisalungisa lolu daba ngoba esefoni ukhuza umhlolo ethi Martha niyenza kanjani into ngisalungisa udaba nabantu bakhuzwayo nina niyodubula abantu lapha esitolo lento ayizubuya nibophe mina okay ngelanga enikhuza ethi balekani yebo ngesikhathi ekokhobisa le phone enqa abakhanda leyo nto ukuthi sizodutshula esitolo bangenisa ngendaba yakhe kodwa elungiswayo futhi esiqediwe uvika lokho wena lento izobopha yena ngoba kuyobulawa labantu lapha esitolo wakhipha le phone kwafona sasuka ke esitolo nebala kusibiwa linyelelwa izingane zaphela yangilandela ke lento wasibiya ngikhonjwa bukhoma la sekuboshwe lezi igebengu ibanjwa ngawana sikho sibanjwe sabhangqa nesinye angiveli nangomfana igama lami lapho kodwa lapha endaweni ngikhandela istructure sokuthiwa yimi engibulela izingane zakwasibiya baboshiwa abantu aliveli igama lami lapha kodwa ebantwini ngimuncu lokhu ongakwazi ukungenzeka noma yini egcine leyo nto yenza kuhlaselwe ekhaya kubuyelwa amagemgemi ubaba nje unenhlamvu emzimbeni yizo lezo gameko lezo mfowethu singeke sisho okuningi esizothi siyafisa ukwazi ukuthi seniyazi nje ubani abathinteka kulento empini yamatekisi yaseFaraday igama lakho liyaphinda lithinteke futhi lapho ngithi usitholo osanda kulimala igama lakho liyathinteka lapho futhi
hayi ngoba kuningi abahlala bekwenza ngiyaqhabuka nje kokubili lokho akukho engikwaziyo ngala ngeFaraday nelokhu njalo kodwa kukhona osekuphinde kwaqhamuka okusha okuthinta iuline wasezoko kodwa lokho ngizocela ukuchaza sekugcineni ngoba lento izigaba ngegaba ngoba namhlanje ngifisa ukuyikhuluma baningi abantu abadi ngempela linyazwa abantu bakithi endaweni ngegama lami bambe belisantuza ebantwini ngendlela okungasiyona mawusadlula ngaleso sigaba sadlula ngaleso sigameko leso ngiqela kwesesithathu uthe mase kulokhu njile ngaboshela imoto eGoli hayi ngithema ngiboshela imoto eGoli ngiyokhipha le moto ePitoli hayi ngafika sekulate bathi ngizoyithola ngeMonday kwaphoqa ukuthi ngilale eGoli ngithe nje ngene eForce Lawrence ngivashela abafundi nje lapho babe ngihlasela bona labantu bangakithi abekho manje laba semseni ngihlasela laba bendawo engeke singaxabene nalutho nabo bathi le bantu bazobambakala bababona isigameko singakasuki bahlakazeka babuya sebengibamba ngamaphoyisa khona lapho engixhobela amaphoyisa kwajikila hayi amaphoyisa naye ngithatha lapho efike ezongithatha ngemethe ethi ngala omunye ungcobo wakhona ngakithi enqumbu ngithi hayi webhuti lo muntu okhuluma umuntu ebengizona naye kakhulu kodwa futhi washona ngiseThekwini bengihlala eMoben Heights angihlangana nalento ngibalela kuyona lileli iphoyisa hayi lethu 30,000 ngeke sikufaka ngaphakathi ngithe yani leyo mali hayi lathi futhi mawumala unazo ugcina sikuvalele usho ukuthi uyobhela usubhela ngaphakathi ithi angihlangene nodwa lento ngibophela yona lo muntu washona ngiseThekwini esitutulelwe eGoli hayi bangibopha ngahlala 3 months wonke ngaphakathi eBosberg kwafika inqwaba-ke amaphoyisa asethembisa ke eza manje nalezi zintathu ngihlale ngibalelwa zona ngisesekhaya ngaqali lenkinga ekhaya kubulala kade kuhanjiswa zona phambili afika namakhesi ngiyothi amakhesi ayimathathu abantu ababengibhale kuwona hlanhla le ngathi ifoni ngakwazi ukuthi ngithathe ngafika ngishiya kwi-reception ngaphandle ngathi ngicela ukuthi sihambe nabo selapha e-reception ngacela ifoni ama-security nanginika bekhona la ngayivula bathi angifaka uphethi ngayifaka ngathi ngicela lama-date nawo lo WhatsApp ama-udelete into iyahlala no-3 years nakulo WhatsApp noma ngivuselela kuphuma lutho nithe konke lama-date enibala kuwona lezi zinto engikhulunyelwa zona ukuthi yimi engenza lento lapho ukuthi ngangiphasiphetha nobani ngithini ngikuphi ngoba ngihlala ekhaya mina ngihlala la eGoli hayi amaphoyisa naye impela ethi ayangena athola ukuthi into elandelene lapha akukho nokukodwa nje ukuhlobana nalento ayenzeka lapha into abayithola amathe ngangisekhaya futhi la ngangisuke ngikhona ukhomba ngangisuke nginabantu indlela sasikhuluma khona ngoWhatsApp sikhulumela into engathintani nale yanto hayi lalela iphoyisa mfowethu hayi siyabonga ngoba ifoni sishesha silapha akukho engabe sisakubanga la noma funa masibheka ngoba ulayini esiwenzile amafoni akakhomba ukuthi ayidonse ekhaya ngelanga lalo wesibili umufi ukhomba ukuthi wawusebakhomba ukuthi ibhetali sasuke uyozingela eMpumalanga ngalo la ngishona lo munye ngibalelwa kuye kulento hayi bengiyeke lapha liki icala langithatha laseThembisa ngokubamisela ukubodwa impela mabengena efonini yami ayikho into ehlobana nalento ebhalwe laphansi hayi ngaphuma ke lapho ngaphandle ngabuyela ngaphandle okay kuthe sekudluleke lapho kweza ke udaba osekuyilona manje lezi ukuthi ngisukumele lento ngoba ngiyayibona lento iqala yamanga kodwa egcineni kwakhona igcina isilima sabantu kwanami yangilimazisa isibili yangihlukumeza emaphoyiseni ngihlushwa amaphoyisa into engahlangene yangihlukumeza kakhulu kuthe ke ensukwani nje inyanga ephelile noma elandelwe ephelile ngiqale ngingenelwa amafoni abanye odriver nje ngiphila nabo ayibona ukuthi kwenzakala nakho lokuthinteke intweni ezithinta indaba zabo zonke ngithi kusho ukuthi sebeqala phansi labantu bakithi ngaqala kwenze njalo kusho basenza kwami bafuna ukungijuphula manje bethi ayikhona umuntu othinteka kuye lokuthi hayi uwe ulimazele umuntu mfowethu ngisekhaya negoli ngakhansela ngo-2019 angisondeli kuleyo ndawo bengiza mangizorekhoda kuphela mangiqeda futhi ngibuyele ekhaya ngihlala eGoli ngithanda hayi-ke kuthi mangisasola lento ifuna ukuqalwa phansi khona kusho ukuthi umuntu okhokhobisa lento ngoba udlamela kangqulu lwakhuzwa nge-3 January kwavunyelwana ukuthi akekho umuntu ozophinde sondelane nomunye ngokubi yasihlanganisa inkosi nezinduna zayo kwavunyelwana oyedwa osesayidini lalaba kade silwa nabo wazi wathi ucela ukukhuzwa abantu abadala ngoba yibona abaphambili kulento
omunye wabantu abadala bebasho engeke emhlanganweni ngoba engafundi ukukhulunywe lento iyaqala futhi iyaqhubeka manje makufuna ukuthi ngithola kufakwa igama lami engibona ukuthi ukusala kwakhe emuva babevele besalele khona lento ukubona beqhubeke nalento ukuthi aqhubeke kulimala abantu endaweni uzinzo lingabi bikho ngayithula ke leyasifana hayi ngiyilandele endlela engilandela ngayo hayi ngithi ngiyayifika ikhomba futhi khona abantu bangithi abasedenkeni abakilo leli side ade futhi kade sihlaselana nalo alright kuyadlula leyo sekuyilena ke manje ka baba uJobo sandokulimala ebuya futhi ngiyathola manje kufika amaphoyisa eplazini eplazini ubaba ufiyele khona mina inkomo zami ngiseyikhazo afika amaphoyisa ababulala beluzi ngenduku amosha nje yonke into endlini akukho beluzi akukho lutho nje lapha kubaleka umuntu inkomo ehlezi zodwa lapha eplazini amaphoyisa afika athi afuna mina ngithinta Sithole kuthiwa ngihlala la banana belungu ngithi indaba engasithole kulomuntu imali ngisestimela eMoli eMpumalanga bengino 2 days ngifikile eMpumalanga lelo fikulelo hayi iqale lento ngiqala ukusuma manje ngiyifune manje ngoba police station segoli uthi hayi ngicela uma ube banalo ulwazi ukuthi ubapha abaphethe leli case kaSithole mabe nganje eMpumalanga estimela eMoli eDebonets ngangihleli khona cishe sahlala 5 hours ukusuka ntambama ngo5 cishe sashwa na ngo8 la sahleli khona kodwa kumanje ekhaya ngoba kusenalesi simo kunomkhuhlane omama basazilile akulali umuntu ekhaya ngendlela amaphoyisa afika kwakhombisa umonakalo awenze ngakhona eplazini lamaphoyisa mefika lapha ekhaya ngekusala emuntu ebaleni information ekhishwa abantu abalahla umkhondo olandelwa amaphoyisa basebenzisa abamaphoyisa ngenhliziyo zabo ukubona basaphethe lento kakhuzwayo akumoshakale kunjalo lengozi elimala uJobo usemoli bukhona ubufakazi bokuthi wawusempumalanga emoli indawo wawukuyona yayinawo amakhamera kukhona ukufakazisayo inamakhamera ngangishuta siphuzela futhi phela into angiyazi manje nje kwadi nagcina namabheng ngigcina nezo mangivashela ombomu zabami lapha nosibalo khona osibalo abashala khona hayi ke sahlala nje lapho futhi sasibuyele wesibilo bana izolo sasihleli khona saza futhi aphinde sabuyela lapha eMall sayehlalela khona sasuke lokushila ngisho ukuthi namanje ngiphethe konke lokho efonini yami nabo futhi ngobuchwepheshe abo ngathiwa bayithinta ifoni mabeya nje befike bevula amakhamera lapha eDebonets bofe bengibona ngoba ngibasendela ngangigqoke kanje fika lapho niqale isikhathi esokuthi afika leso sikhathi eMall itole ngayingena zu2 engizazi ngineshoni ngafini verify kuna amakhamera ayongikhipha ukuthi bengilapha ngihlangana lento engilandelelwa yona manje lapha lento yenziwa abantu bangakithi abadala abakhona lapha ebuyafuthi ukuthi ufuna namhlanje umndeni wakithi ungabhekani nomndeni waSithole ngabantu abakhanda into beyibona ukuthi ayikho kodwa ukuthi manje bathanda ukuthi la kungcole khona kuyobhica igama lami lapho ukubhica umndeni wakithi. Right. Amaphoyisa akufunayo amaphoyisa aseBarberton noma amaphoyisa aseGoli la kwenzeka khona icala noma amaphoyisa ala kwaZulu Natal lamaphoyisa akudinga kakhulu. Ngabe ngikhuluma iphutha webhuti ngoba ukufika kwawo lapha akekho wayekwazi ukuthi asukaphi akanjani kodwa nje afika afuna mina lapha athi kuthiwa kunomuntu engimfihlela ngithi ngihlale ekhaya ngihlala nakhona eplazini yama seyosebenza nje inkoma belusa abahlala eplazini. Wena usuke wawenza mhlawumbe izaba zokuthi uye uhanjiswe umuntu omdala noma ummeli emaphoyiseni ukwazi ukuthi uyoclearisha igama lakho usuke wasondela emaphoyiseni station esiseduze ngokombiko oshoyo ngizamile ukufika eNquthu nebala ngaphinde futhi ngadibana naye lo muntu engibona vele uyangihlupha ngimazwe ebuya ngana lokho ukuthi angimazi noma sengibonile noma angibonile ngicine ngakhona ngingenile lo police station ngokuthi ngidibane naye khona eTrobheni angangazi ukuthi ubuyaphi ngabona vele uzophinde futhi ngakhelele ulayini ukuthi uyangibona mhlambe ngila eNquthu enzele izinto zakhe azenza kumina angimazi khona ngene police station. Okay. Kodwa unaso isifiso sokuthi uxhunyaniswe namaphoyisa kuze amaphoyisa ngoba kubalekile talents uphenyo kubalekile futhi ukuthi usondelane nawo ngoba kuba buhlungu ikhathi eziningi mangabe kuba yiwona agcina ekuthola asisho ukuthi khona ayakwenze kona ayakubophe kodwa kwesisikhathi ngoba phela asuke ngabhaliwe kwenye ukuthi asuka amaphoyisa nawe mhlawumbe usukuyitshela ukuthi yibo laba enijahana nabo uyithole sekudaleka inkinga engenasidingo so kubalekile ukuthi
uma udingwa amaphoyisa usheshe usondele kuwona uyilungise nawo eyamaphoyisa. Siqale sixolise mfowethu kakhulu ngobuhlungu balento. Uthe ubani umuntu owenza yonke lento? Ngeke ngikwazi ukumdalula la kodwa mase ngiqonde namaphoyisa ngiyawabeka nje caca amagama abo ngoba lento yomoya ingagcina ithatha iyosebenzisa igama ngendlela ongasiyona. Kodwa ngoba kuhle ukuthi amaphoyisa ngifuna ukudibana nawo ngoba sengigcine ngifonela amanye athi ayangifuna kodwa akukho engibonile. Kodwa umuntu amfunayo athi kuthiwa ufihlwe yimi engimondlayo. Ngithi ngimondla ngani ngoba ngino2 years zonke mina ngingasebenzi. Ngihlalele ekhaya. Ufihlwe yimi ngimfihla kuphi? Yebo. Sizwa kahle. Right. Mawuthi amaphoyisa ase South Africa noma ungekube nasiqiniseko akhona osuxhumana nawo ukhulumisana nawo mfowethu siyazolana nawe kakhulu nathi siyi-clean governance sizozama ukulekelela ukuthi amaphoyisa ase South Africa sizwe ukuthi ungalekeleleka kanjani ukukwazi ukuthi udaba lakho luphatheke ngendlela. Kepha ke asikuthembise naku uma ukuthi osolwa kukona kuyikona asinawo amandla ukuthi siphikisane nengalo yomthetho. Kepha ukuthi ukwazi ukuthi ufike uphephile emaphoyiseni singakulekelela kulokho. Siphinde sithembe ukuthi mfowethu uzokwazi ukulekeleleka igama lakho liclearisheke. Angithi wena uyaqinisekisa isizwe silalele sonke mfowethu awuyena uJaskey. Lutho Mbumvu uyabona manje nje into engakwenzela yona mangathiwa nje uye endaweni yakithi kwakhomolo ngaphezulu ubuze nje likhona nelanga elilodwa la wabundlubheke kuthi ukhombe bani wakwakhomba bani esibhamu noma wenzani waba nje selwa nobani uhlupha abantu kanjani nodwa umbiko ngokuthola. Kodwa ngoba abantu abakhanda lento ezizweni kugcina manje ukuthi kwaphela mina nginegama lilula igama labantu bayalazi kulutho umuntu emukela into akayizo umuntu ewumakhelane wakhe ethi hayi lo muntu njani lo muntu ukhanda into yakhe ewubola nje kulo muntu akalimaseke. Isibila sipikisana amaphoyisa ukuthi awenza umsebenzi wawo mawukhona kufuneka kwenza kodwa abantu abese ukusebenzisa amaphoyisa ngendlela ongesiyona entweni esuke ilandela. Umuntu ethatha amaphoyisa wasele ngokuthi yena ufuna ukuthi kuhlukumezeke lo yamuntu wase nenjongo ukuthi kufuna abe lo yamuntu ulele phansi ngomthetho. Kubuhlungu bakwethu asike sicacise lokhu umculi lo ophila ngawo umculo so ke sizwa ubuhlungu ngoba uthi umsebenzi wakhe useze wawuyeka ngoba ufaka impilo yakhe engcupheni akakwazi ukuthi aqhubeke asebenze namanje uthi usekubhaceni akakwazi ukuthi bazile kahle beumndeni ngoba kunenkinga ekhona ekhaya. Ndikumphatha kabi ukuthi kuzoba salimale umuntu kukhonjwe kuyena kuyinto ebuhlungu uthi bangaka abantu asebekhonjwa kuwena bawu10 laba nje abalimale ngodlame umzala kuphela ungakhonjwanga kumina kodwa bonke laba bakhandikile kunjani ukuthi akuba abantu ababekwe egameni lami kuthiwa udlubheke obulele bonke labantu makuhlangela imihlangano community efinazo zonke lezi zinto phansi usho ubuze emhlanganweni ukuthi lo muntu obantu uhambe kimi ngangabangani naye nje kodwa nje ilanga elilodwa waphela ngikhuluma abantu bala endaweni ukuthi ubani ongasume ngangaqabana lo muntu sibangana ukhona umuntu ongaphuma kube ubulala umuntu wasimbulala likwenza kwaze kwanzima awuyitholi impendulo bathi ubabulala nje bama futhi kufanele kunandisa ngoba yini ngoba phela lento iyangidida ukuthi mase bekhandile ukuthi uthimi ngiyavuma uthimi ngimbulaleleni lo muntu benzeni maweza kuthiwa ungixabene naye kubathi sibangana. Waze kwanzima abantu base South Africa clean governance has been requested to air this evening nangu umntwana wezwe lakithi eSouth Africa officer ukuthi aclearishe igama lakhe mfowethu kulungile siyabonga ngesikhathi sakho sizozama nathi ukuqinisekisa ukuthi usizo lokuthi ukwazi ukuxhumana namaphoyisa uyalithola kukwazi ukuthi kulungiseke udaba lakho kepha siyakuthembisa ukuthi uma unalo icala asinawo amandla asinake singakwenza angithi wena uthi cha lutho akekho uhambe ngesandla sakho kulabo abahambile nisho yedwa mfowethu ngoba
ngoba nalamhlanje ngihamba leli cala ngishaba kubomufa bazi ukuthi ngaboshela into yakubo akunafakazi akunalutho nje ngithunga kuyona ndiswa nje ngami lapha eBosberg. Okubuhlungu kakhulu amaphoyisa maye ngibopha ngiyathola ngaphandle angena ema-oneni ngokuhlukana kwawo athatha imali kwelinye athatha 30,000 kwelinye athatha 20 athi ngithi ngangithunywe yiwo lawo ma-on ngiyaphuma ngiyanuka phuwe ejele ema-oneni ngento engayazi yodwa amaphoyisa asebenza ukuqoqa imali ngegama lami ema-oneni ngaphandle. Yabona bani lo hlelayo eceleni? Hayi uyikhulumela ngefoni lo ngasho. Oh, okay. Right. Sesiqeda mfowethu uthi noma ngakuthiwa kwenzekani wena uclean awunasidumbu awunamuntu ombulele kukona konke lokhu uyasukelela. Njoba iPhone mhlawumbe mina neminyaka elako 6 ngiyiphethe angazi ngiyishintshe. Ngakhuluma bathi athathana ifoni yawenza zonke umhloli bena anginayo into engithinta la kundikhona umuntu angabulala engawabulawa yimi nezandla zami. Okay. Kodwa ngegama labantu asebelakhile ebantwini mabefuna ukubulala ngesikhathi bekufaka leyo nto namanje njengoba ngiqala ngiyibika lento angibhekile umuntu wasithola ozoza kimi la akuvele khona umkhuhlane kuyibo laba seduze athi kuvele kuliwa nabo ade belobe behlasela ekhaya bafuna ukuganga kubafuna kube nento ezokuthinta ngathi kunomsindwana okhona lapha mase beqhamuka ngemuva befaka induku. Kwaze kwanzima. Okugcina engifisa ukukwazi endimeni yenu yomculo awunamculi omsolayo noxabene naye inkinga uyisola kubantu bendawo ngasekhaya. Ngabe udlala ngabaculi qhawe amaxhegu nje amaningi mabili mathathu nje akho lapha ebuyafuthi abulala nje le ndawo ehleli kuyona. Yilo ngahlakani manje lo abalelwa kulezo zinto labo bantu labo ukusebenza nje ukugaka ukuthi konke la kufuna kufike khona abantu yibo abakhanda lawo matulo. Siyathemba abantu base-South Africa nimzwile uDlubheke eyisholo yena ngomlomo wakhe akukho umculi kaMaskandi ake wathi uyamsola noma uthini uthe amaxhegu alapha ya ebuya futhi nani bantu bakithi yekani ukubhebhethela amanga nisho into engekho kumanje sinale nkinga esinayo nje amanga. Yekani ke nani ukusebenzisa amagama abantu angavange abalwe umuntu nilokenwa bhala la nibhala nento ezingekho. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi impilo le naye udinga ukuphila njengabo bonke abantu. Kubhlungu ukuthi aphucwe ilungelo lokuphila ngokukhuleka agcine esesabela impilo yakhe ekhamba kuthiwa ubulele abantu. Siyaxolisa kuwena mfoka khuzwayo ngesimo obhekene naso sizozama nathi ukulekelela la solekelela khona as clean governance in terms of trying to make peace phakathi kwakho nomthetho kodwa ke kweyakho nabangani bakho labenijahana nabo asinawo amandla ngoba asibazi inini nazanayo mfowethu uNkulunkulu angathi angakuphephisa namathonga akini sesiyokuxhuma kusasa sizame ukuthi senze ukuxhumana phakathi kwakho nabo umthetho. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Mbomvu nje ithuba unike lona nesikhathi okunike sona. Okwesibili sengicina ngibikile lolu daba enkosini. Okay. Ukuthi nakho ukuthi nantu udaba befuna abantu abadala endaweni efuna uzosiqalela futhi lenkinga sisuka kuyona isihlalo sabantu iminyaka emibili behlele ekhotheni bayiqala futhi ngokuyikhokhobisa ngezinye izinto emuva sengilifakile enkosini lolu daba iyalwazi. Manje mangabe sekudlulele konke lokhu uyophinda uphindele emculweni kaMaskandi noma ngeke sisakubona emculweni. Bekunje ngoba ngihlamluka namhlanje nobani la khona azi ukuthi anginayo sikho isithe nginaso mina endaweni engaphandle kwakithi bonke lezi zinto ngikhandelwa zona komsinga futhi kakhulu impela emsinga bangibolise bangiqedile abantu bakithi kule ndawo ngingaze ngithathe lutho nje lwakhona yikho namhlanje ngigonyula ukuthi akekho umuntu enginenkinga naye ezizweni zasemsinga ngiyaphila futhi nabo abaningi okunamanje mina kulolu ngisangenza noma yini ukuthi ngibuyele emculweni ngoba namanje ngihleli nayo imqulu yami eright ngibona ukuthi funa bese ngiyisebenzile ukuthi kunzima kwakuthi egoli uzoya kanjani ngoba labantu baphithiza yonke indawo le. Kwaze kwanze bakwethu siyabonga kakhulu mfowethu khuzwa uNkulunkulu akusingathe nenyanya zakini engathi ungaphepha kona konke sesiyokuxhuma kusasa sesizame
ukuxhumana nabomthetho siza ukuthi udaba lakho lingahamba kanjani. Inkosi ikubusise, siyabonga. Ngiyabonga kakhulu umbongo. Okay. Bafethu sibonge kumculi kaMaskandi.